Welcome bafowethu sesikhona la esigodlweni samkhulu uNkhupa. Usibizile futhi umkhulu uNkhupa wathi namhlanje ufisa sizozwa isigulane sakhe sifika sizozibongela esigodlweni. Kodwa ke angingabe sengisho konke ngoba nangu umkhulu osibizile uzosichazela nje ukuthi kahle namhlanje usibizeleni kwenzakaleni uma uzobonga ukuthini. Mkhulu sabingelela kahle lami. Yebo sawubona baba kunjani? Sikhona mkhulu kunjani? Hayi nami ngiyaphila kakhulu baba. Hayi mkhulu kuyintokozo nje ukuthi siphinde sibuye size khona esigodlweni nje ulunjalo nje usibiza mengabe ufuna ukusikhombisa ukuthi kahle lento yakho mkhulu iyasebenza umuntu owenza izinto zenzeke 100% baba. Hayi siyabonga mkhulu. Unkulu namhlanje kahle usibizile ngicela usithathe usibeke nababukeli emakhaya. Ya ababukeli nabalandela. Mina ukubisa kwami baba ukubisa kwakho njengamanje namhlanje ukuthi uzelana nangu umama ufuna ukuthi nje ubone ukuthi nje umsebenzi wami ngisebenza kanjani. Umama ufikile kuyobonga lana ekhaya. Umama ufikile uzobo. Yebo. Uzobo ngumsebenzi omenzele wona. Yebo. Okay. Hayi uNkulunkulu ngeke siloke siyale ngale siyakwazi ukuthi umuntu owenza izinto zenzeke indoda emadodeni. Ma sabingela nkosiyami. Yebo sawubona ndodana. Ninjani mawami? Siyaphila. Sisacela uzwa uma ukuthi kahle isiphi lezi simangaliso esesenziwe uNkulunkulu empilweni yakho ngoba siyamazi indoda ngempela yezimangaliso. Hayi ubaba impela ungisize kakhulu ngoba baba weingane zami obesehambile mangaphosisa impela mhlawumbe u2 years ihambile engasahlala ekhaya. Okay. Ngasizakala ngathola inamba la ku Facebook kaMkhulu. Ungithola ku Facebook? Yebo, ngalithola ke ngase ngimfonela kubaba ke. Ngaxhumana naye ke wasenginikeza ke amakhathakhatha ukuthi ngizame ngibuyise ubaba weingane zami. Wabe engasho ekuqaleni ukuthi ubesebenza kaTrustmate. Elethu ubuye ebusuku ungena ebusuku uhamba night shift kanti akabuyi. Mathi ngiyabheka lempahla zakhe ayisekho ezinye nje zabuletha samancozu. Oh uloke efike ngathi uyabuya hamba nazo ezinye zezimpahla. Lethatha impahla phela. Ethi ene uyasebenza ngene night shift kanti usehamba ngempela ngelinye ilanga nje wafika wathatha kanti nje ngitshethe uzobuye lenza lento yakhe kanti usehambe nje sihambe 2 years. Hayi akabuyi ekhaya. Hayi ngaze ngathola inamba ke la ku Facebook. Ngafonela ubaba ngaxhumana naye ubaba ke wangisiza kwanginikeza izinto ukuthi ngimbuyise. Ngibonga kakhulu kuyena. Manje umanxese lokukhululimo uma lo wethola inamba kaMkhulu ku Facebook nje ezweni namhlanje sekuyingozi kangaka. Awusabanga ukuxhumana noMkhulu noma wase uthi sibindi uyabulela sibindi uyaphilisa. Hayi ngase ngithi nje ngane yami isibindi nje impela ngeke khona phela ukuthi kwesinye isikhathi uyawusaba uFacebook kanti abanye abantu batanami basizakala kuFacebook ngathatha ngalolo thembu ukuthi basizakala kuFacebook nami ngavele ngaqunga ngayithatha ke inamba ngamfonela ke hayi nangampela wangisiza shame ngane yami ngifuna uqamba amanga wangisiza wabuya ubaba weingane zami kumanje nje sehleli kahle nezingane zami sefudumele ekhaya ngoba phela bekuyena kavele obesebenza mina bengasebenzi. Ubaba ekhaya usehambe for 2 years. 2 years. Uzwe kahle la. 2 years nje hambile ubaba. Wena waya kuMkhulu? Ngaya kuMkhulu. Ngicabanga nje mhlambe nje ngathi nje mhlambe 6 months lezi zinto zakhe ngizenza. 6 months. Baba wabuya ngizobonga kakhulu kuyena. Hayi siyazizwela ma ukuthi ubaba kade sehambile ekhaya wathola izinto zaNkulunkulu wayisebenzisa ubaba usebuye ekhaya kufudumele. Ufudumele kakhulu ngane yami nezingane zami nje seyijabule nje seyijabulise. Mana ubaba ngobuyile kodwa yena usasebenza akabuyiswanga inkinga zakhe sekhona. Hayi akabuyiswanga inkinga ngoba usasebenza nje. Usasebenza yebo right. Siyabonga mawami uzosithulela ubufakazi la abalaphi kuJikele TV sikhona la esigodlweni samkhulunkulu sizoqopha ubufakazi bomlando. Naye indoda yamadoda ibuyisile ubaba ekhaya ingane kade seyilambile ekhaya nangu uma uyalibika usize kade ekulona kodwa ke ngemisebenzi yakhe emihle nabusiswe ngaye amathonga kubo noNkulunkulu wakwazi ukusiza uma siyeza uma uyathokoza manje ekhaya bajabulile ingane zayidlile mawami into ozobonga ngayo kuMkhulu into engakanani. Hayi u10,000 nje ngane yami lawo futhi nje mncane
ngendlela ngisize ngayo muncane nje ukuthi ngewaphela nakho angisebenzi nami lo ngitshontsha kancane nje benginika imali esondlo waphela ngeke funa la ngimbongile funa la ngimbongile ngendlela ngisize ngayo ngoba ngitshela nje 2 years engekho ekhaya manje nje mncane nalo 10,000 ngani yami kodwa ngelinye ilanga mangiphinda futhi ngitshontsha ngisangokubuya nje futhi ngibuye ngimuthi fala kahle. Hayi ngizwakala mawami siyabonga siyabonga ngobufakazi uNkulunkulu sibuyela kuwena baba. Amen. Akungibekele lana manje imali lo mama ifikile njengamanje uzobonga la ekhaya ababukile nabalandela mawulahlekile umuntu ungithinde na inombolo ngiyakunikeza ithi 067 17 15 017 Ophezeka iphansi futhi mkhulu 067 067 17 15 017. Okay, no, naseskrinini sizoyibhala kwayimkhulu nempahla elahlekile uyayibuyisa kagcini ngokubuyisa izithandwa kuphela. Nango nje umama sewufikile kuzobonga lana ekhaya wena uyasibonela. Ngiyabona uma webuyisa umuntu wakhe nempahla konje imali nango nje u10,000 umama ufikile uyobonga mina ngisikhulumile umama nango nje. Hayi ngiyabona sekukhuluma ufakaza usafuna ukukhuluma into eningi. No, mkhulu siyabonga ukuthi usibize la esikolweni sakho sizophinde futhi sikuvashele ngilanga makwenzeka kukhona umuntu ozobonga noma nje ufisa ukuthi usivezele okuthile njengendoda esiyaziyo ebusiseke kakhulu kwezamandla okulapha ngokomdabu abalaphi ijikelele TV siyabonga. Amen.